kunabantu othi usudla isiphiwo sakhe mase ufuna isithelo emva kwenkonzo uvela ukhafula isiphiwo sakhe usubona kanti unenkani engaka unolaka onenhlambe engaka unani engaka ngoba lokho umoya ongcwele umuntu wazizwa esephimisa akekho ufundise omunye akekho futhi okhulume ngokuthi ukuze ngasali kodwa mina ngiseyingane uma ngakhulumi ilimi akizokuvetha umdala enkosini ukhuluma ngoba uphiwe isiphiwo uphimisela Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakadlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nkulunkulu wami siyabonga kakhulu. Thank you so much bandla lenkosi. Samdumisa uJesu kakhulu. Sibingelele kuzo zonke inhlaka ezisibukele na wonke ama-province angaphakathi asibukeleyo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Today I'm joined by Baba Bishop. Nizokhumbula nani the last episode that we did sasikhuluma about amadlozi. Sasikhuluma ngedlozi. Igama lika Jesu. And then after that sahamba sayobonana lapha eSoweto njengoba sasilapha eSoweto ngo-October kulo nyaka 2025 and 2026 we are going back to the very same venue. uNkulunkulu siyamkhola kakhulu nakulonyaka ukuthi uzosenzela okukhulu kunakulonyaka odlule. So ithi nje ngisheshe nginikhumbuze kusasemanje 31 October 2026 kazimole yokugcina sibisilapha na ke eSoweto eDlamini multi-purpose hall egameni lika Jesu Christ. But before we start the show, I would like us to pray and then we go straight to our today's chat egameni lika Jesu under the subject of umoya ongcwele. Is one of my favorite subject by the way egameni lika Jesu. Baba wethu engcwele siyabonga. Thank you Jesus. uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu. Thank you. We thank you Father uNkulunkulu wethu onamandla nangaleli thuba osipha lona njengamanje egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Siyakubabaza siyakudumisa Nkosi sikunikeza uzuko lonke namandla nobukhosi. Thank you Jesus. Lokufanele lonke udumo uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Baba nakule ngxoxo uNkulunkulu wethu engcwele usithintile abantwana bakho lapha emakhaya besibukele ngezathu zabe ihlukahlukene egameni lika Jesu Kristu. Moya ongcwele siyabonga Nkosi uNkulunkulu wethu onamandla. We pray that this conversation can you be a center of it in the name of Jesus Christ. We pray, O God, uNkulunkulu wethu engcwele, be the center of this chat in Jesus' mighty name, O Lord God, we pray. Amen. Amen. Baba Bishop, siyabonga kakhulu siyabingelela Baba egameni lika Jesu Christ and thank you so much for joining us. Sibingelela kakhulu sibalikhulu sibingelele nakubo bonke abalandeli beST Media. Amen. Kuumusa omkhulu ukuthi uNkulunkulu esiphe ithuba elinye futhi lokuthi ube khona esingakubukisana. Amen. Kulombuso esikona omkhulu kangaka. Siyabonga kakhulu Baba Bishop. Thank you so much Baba. Ngiyakhumbula ukuthi i-episode isagcina kuba nathi sikhuluma ngendaba yamadlozi. Ngazi wabona abazalwane ukuthi bayamukela kanjani le yangxoxo yethu. Kodwa ke nabaningi sa receive ama response are very positive kuyona. uNkulunkulu wasenzela umusa. I think it was last year. Yes. It's over 6 months. Over 6 months, yes. But even yesterday I got a call from Cape Town. Still abantu basizakele from that teaching and it's showing ukuthi as media or YouTube nezinto zonke zisekhona umisahlezi sazosiza many generations. I've met abantu abanye umuntu eyikhokhele izitolo it's through that one I saw you from that one. But enye ngithinta kakhulu there is ubaba omunye kwenye indawo engihlezi ngakuyona eMaritzburg uzenzela nje umunye umsebenzi weyicathulo
Okay. nje is a good man endala ikhehle sidala elikhonza kwelinye ibandla ekuphakameni. Okay. He recognized me mangifika through that episode. Esukume lo baba engixhawule ethi hey ngubani othi kanje lo muntu ongaka ngithi mina ubaba yini ethathe ngibukele into yakhe yamadlozi. Into engijabulisile ukuthi sibe kwiinkolo ezingafani but engixhawule ethi hey that was very very powerful From ekuphakameni. old man very old man That is deep. very old man. So uNkulunkulu wasinceda lapha ya ukuthi injongo yethu vele ukuthi we are not crushing any religion but we are presenting the stand ye Christianity. Yo, Bishop uNkulunkulu sembonga kakhulu and nami ngangibuka some of the comments nama calls abazalwana abahlukahlukene nabantu nje ekuthenini ukuthi ishuthi it was well presented. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu nangayo. But Bishop namhlanje ngizothanda ukuthi ke sibuke isubject kaMoya Engcwele. Isubject kaMoya Engcwele mhlambe just a build up uma sisayiqala sisayivula ukuthi uma suke sikhuluma ngoMoya Engcwele sisuke sikhuluma ngobani mhlambe masuke sikhuluma ngoMoya Engcwele. Sibonga kakhulu esithi ngamagama amafuphi futhi asejwayelekile mhlambe okwethu ukuwaveza siwasholani. Amen. Ukuthi uMoya Engcwele uNkulunkulu. Amen. He's God. He's God ngokupheleleyo. He's part of the Trinity kwisiqu sikaNkulunkulu eyintathu. Omunye wesiqu uNkulunkulu ngokupheleleyo. Amen. NjengoNkulunkulu the Father and the Son. uNkulunkulu ngokupheleleyo. I can have another scripture on that one. Eliwizenzo 5. Okay. Izenzo 5 kudayiswa amaplaza lapha yana. Then masoba khona abagodla imali this couple le evele ifihla imali kubapostoli. Sebethi kubona from verse 1 to 3 ku chapter 5 niqambelana manga. Niyazi ukuthi aniqamba manga kumuntu kodwa niwaqamba kuNkulunkulu. Malehla ngezansi bephinde bebuza another because kwaqala kwayindoda kwaphinde kwabuzwa Yes. the wife. Yes. Kwathiwa hayibo aniqamba manga njalo kumuntu but niwaqamba kuMoya Ongcwele. So you see from that passage ukuthi kuvela uMoya Ongcwele ebizwa abapostoli bembiza ngoMoya Ongcwele. Yes. Ngezansi mase bevele bedake ukuthi akuyena nje uMoya Ongcwele nje ngoba umoya nje uNkulunkulu uqobo lwakhe. So from that scripture we can see ukuthi uMoya Ongcwele uya addresswa as God and he is God uNkulunkulu ngokupheleleyo. So as much as kunezinye izinto esizoyibuka ngaye ayizo kodwa into enkulu ayi uNkulunkulu. Yabo like it's like uJesu sizothi uJesu masizomuka uNkulunkulu sesingambuke idwala sesingambuka eyinkosi sesingambuke yini but the center yakhe nje ukuthi he is God uNkulunkulu. Then sizoyibuka izinto eziningi ke ezokufunction yakhe agcina ebizwa ngazo ezokufunction yakhe as God. Enye into mhlambe very much important as beke basho I heard even the old man ubaba esiphini ke nahlala naye la eveza ukuthi akukhona ukuthi ulapha egcineni ngathi ubaba masuba indoda masegcina uMoya Ongcwele awukwazi ukuba beka kwi level they are one uphelele uNkulunkulu. Enye indlela yokwazi ukubona ngempela they are one. I always thought sibalikhulu ezulwini masifika sobona ihlala ezinkulu ezu3
phambili mhlambe sesimile njengabantu ukuthi ayinanga ubaba nanga umoya engcwele nanga uNkulunkulu. But if you check Revelation chapter 3 uverse 20 lo ofamily uthi ngime ngasemnyango yanqonqoza mayikhona uzizwe lami ngizongena ngidle naye. Uverse 21 uthi ngabona isihlalo. Yabo uthi ngabona isihlalo hayi isihlalo. So they are in one seat. For the sake there's one throne. Kuchaza they are one. Yebo uNkulunkulu ubuye vele as a father. Yes. Ebuye vele as a son. Yes. Ebuye vele as Holy Spirit. Kodwa uNkulunkulu. Yeah. Babishop ngiyathanda futhi ukuthi mhlambe ke njengoba sikhuluma ngomoya ongcwele mhlambe ke uyamukelwa na umoya ongcwele noma mangikholwa nje immediately mangamukela uJesu sengimamukele naye noma mhlambe ikhona indlela ukuthi yena ngimamukela specific okanye separate umoya ongcwele. Asiveze mhlambe iqiniso lokuthi kwi Great Commission kuthiwa sambeni sishumayele kukho konke okudaliweyo. We preach the gospel. Yes. I-gospel it's a good news. Yes. I-gospel uJesu uqobo lwakhe. So uma sifika kuma unbelievers the message is Jesus. Uzethu uJesu mina sangu. Yabo. So subjects kamoya ongcwele ne-unbeliever ayikwazi ukuthi ngathi hayi namhlanje ngifikile nje imvuselelo ngizoshumela ngomoya ongcwele ukuthi ngitshela egcineni ngizobiza i-altar call yakhe. Biblically we preach Christ. Then there is a scripture that is very much important ku John 14 uJesu evalelisa. Okay. U14 verse 16 uthi I will ask the Father and he will give you another helper. Igama libalekile lana esithileli athi uJesu I will. Shuthi umoya ongcwele ngeke izele kini mina. Nina yazini mina then mina I will. Ask the Father to give you another helper. Ngamagama mayithi ngizonicelela lana nje sisabuka John 14 uveza ukuthi we can't have a relationship with the Holy Spirit without a relationship with Jesus. Sure. Yeah. Why fanele kuze uJesu uqala? It's because we Trinity uJesu enye function yakhe ezonkulunkulu noNkulunkulu osindisayo unegazi wathola umzimba. So uNkulunkulu njengoba engcwele akakwazi ukuhlala noma ikuphi. So uJesu ngakhe efike ngene eqala yena. Engene eqala ifunction yakhe uzogeza. Masegezile ke then the Holy Spirit the God the Father uphelela kaNkulunkulu sekuyakwazi ukuhlala. So ebuthathini bakaNkulunkulu kwesishumela uJesu ezweni lonke to the unbelievers then must be the altar call. Sibuza ukuthi ukhona noma amukelayo uJesu. Siba specific why Jesus is because uJesu esengishilo sivele emaphasikeni not long ago bese gubha ukuthi nanga uNkulunkulu elenge emthini nanga uNkulunkulu kuchitheka igazi. Uma echitha igazi ulichitha kanjani ukuba ezohlanza ngesikhathi ehlanzile ke the fullness of God isiyakwazi ke ukuhlala. So for me with this scripture nale yokuthi hambani shumele kukonke okudaliweyo okholana embhabhadisa dan liveza nje uqala nje fanele sihambe soshumayela ukuthi nanga uJesu oshuhelwayo emukelwe then bese umuntu eyakwazi ukuthi emthole. Mhlambe to come very close to your question eyokuthi umzalwane I believe ukuthi uma ithola uJesu ijuthi yakhe othi ngizonicelela anina nginocela izikhotho sizoyicela egameni kaJesu kodwa kamoya ongcwele ayifakwanga ukuthi egameni lami nobe senithandaza ke nithi moya ongcwele in Jesus name we siyacela no uthi mina I will. So what is important is to have a relationship with Jesus. Then into engenzeka esithi eyokuthi sibe nekholo elihleli mukela uJesu la ngiunderstanda ibenefit yokuthatha uJesu
litshenzi sadinga ukuphila lithola altar call ukuthatha umoya engcwele. Okay, that's it. Because ibalekile into yama class. Yokuthi ayisenisindiswe seniphendukile ukusindiswa kusho ukuthi amacala enathethelelwe incwadi ithethelelwe incwadi amacala idatshuliwe but njengamanje nina seniyilokho nina nizindlalifa manje nina nokuthi manje nina uNkulunkulu ngokuphelela kwakhe usehlezi lapha kini uma ningenathola uJesu unilandele uNkulunkulu wonke kuyena uzethu Paul in him there is a fullness of God. So into engenzeka ukuthi sishubeza abantu kuJesu bemthathe but benga understand ukuthi leya Jesu uyipackage uphethe ziphi izinto sedingeka ama teachings not ukuzokhulekelwa nealtar call. I-altar call is for thatha uJesu then we need teachings. Now and then to explain the identity yalo mzalwane ukuthi ubani ophakathi kuwena uhamba nobani then because yeah that the thing is yokuthi mina I believe ukuthi abazalwane badinga ukufundiseka. Okay, when it's come to into kamoya engcwele abangakholwa badinga ukuphiwa umusa kaJesu nangu Jesu. uJesu ke uye oyi-access to this helper. Bishop mhlambe ngathanda ukuthi sithinde nane uma sengimamkelile kumoya engcwele mhlambe yini eza nayo, what are the benefit afika nawo kumina as ikholwa ke? Yeah. Then one of the benefits, Samba will read some, okay. But one of the benefits yokufika kukamoya engcwele ile uJesu akayishoyo athi masefikile uzonifundisa. Yes. Ukugcina konke. Yes. Anikhumbuze ngikushilo. Then shuthi without umoya ongcwele asinawo amandla okugcina. Yeah. Singamthatha uJesu sihlanzeke ezonweni sifundiswe ukuthi nanti imiyalo but umoya ongcwele is there to help us ukwazi ukuthi sigcine konke. But more than that umoya ongcwele uma ufunda Ephesians 4 verse number 30. Okay. Ephesians 4 verse number 30, you will see another benefit. Okay. That is very plain. Okay. Ephesians 4 verse 30. 4 verse 30. Yes. Wathi ngimfunde ngesizulu. Yes. Yes. Ephesians chapter 4 verse 30. You will see something there. Ukuthi Ephesians 4 verse number 30. 4 verse 30. Yes. Ufundeka kanje. Ningamdabukisa umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlenga. One of the benefits ukuthi he's a mark. Uphawu is a seal. Uma ngoba siyakholelwa ukuthi ibandla lisazohlwithwa. Amen. Siyakholelwa uma lithi iBhayibheli uMathewu 4 uyobonakala evele emafini kukhala izizwe bese thumela izingelosi zakhe uqoqa bonke abanophawu. Amen. Lisho njalo lithi abanophawu. Lana uPaul usethi ke iloyo moya ongcwele nabe kuphawu ngaye. Hayi Nkosi yami. Sho ngamagama ngingasala sekuhamba abangcwele umoya ongcwele eyobe ngekho kimi. Akuyobonakala ngokuthi umfundisi ubishop mhlambe ngifaka ukholo noma ngifaka isudu noma ngifake ini nokuthi ngikhonzaphi uphawu elibekiwe umoya ongcwele uqobo lwakhe uthi kuPaul singamdabukisi ngoba sabe kuphawu ngaye for the day of redemption. Amen. Shooting amagama oqala ibenefit ofana uyazi as a child of God ukuthi uma umoya ongcwele ehlezi kimi ngi safe. Noma uJesu ngathi ubuya nini ngobonakala ngaye ukuthi ayina lo uyahamba
nalo uyahamba. So usethi ku Paul ningamdabukisi, but le verse mathi ningamdabukisi liveza into eziningi. Number 1 liveza ukuthi uNkulunkulu unama feelings. Manje uzothi ningamdabukisi liveza ukuthi umoya engcwele ngeke sithi wona, sithi yena. Because into edabukayo into ephilayo. So umoya engcwele uyaphila ngicela ukuthi umuntu uNkulunkulu unama feelings onke nje bese singamdabukisi, but kakhulu ngoba silanda ibenefit uyini sibekwe uphawu ngaye yabo. Ngamagama uma ekhuluma into enhlizweni yami mina ngavuma ukuyenza ngiye ngale fanele ngikhumbule ukuthi ngaze kusuka uphawu uma idabuka ngaze kucima uphawu now, which is a very the most important benefit yokuthi ukuze ngibe saved on the day of redemption. I need him. So angimdabukisi ngoba ngibekwe uphawu ngaye. That's one of the benefit of the Holy Spirit. But another one that I love, I like ST, First Corinthians chapter 2. Okay. It's from verse number 9, a verse that I love. Elite for no eye has seen. There is something powerful more like Chapter number 2. Chapter 2, yes. Verse number 9. Verse number 9. Verse 9 is a background verse, yes. Ufundeka kanje na bazalwane bami lapha. Kepha njengokuba kulotshiwe ukuthi lokho ise lingakubonanga, ise lingakaze likubone, nendlebe engakuzwanga, indlebe engakuzwanga, okungavelanga enhlizweni yomoya, ongavelanga enhlizweni yamuntu, uNkulunkulu okulungiselela abamthandayo. Liveza ukuthi umuntu okholwayo ibafethu ubekele into engakazi ibone umuntu, ubekele into engakazi izwe umuntu, ubekelwe into engakazi ihlala enhlizweni yamuntu. Sure. Sho amagama yonke into oyibonayo obokwazi ukuthi less than into obekelwe yona. Once wabona into obosho ukuthi hayi okwami is greater than that. Umbekele into engakaze ibonwe, umbekele into engakaze izwe umuntu. But abuku verse 10 moya ngcwele wenzani? Ngokuba kithini uNkulunkulu ukwambulile ngomoya. Ithi into kwi future ngingayiboni esithini. Madod. Kumnyama kodwa umoya ongcwele eyambule. Eish. Angathi igama lisebenza. Like umoya ongcwele ufike ungiqalazela ngale ngaphesheya mase zohleba. Eish. Ethi ngiyabona ngathi ufuna ukukhathala mangiqalaza ngale. Yazi no 1 2 3 4 5 obekele wona. So yabona ukuthi ke ukuxabana naye kungangenza ukuthi ST uma kumnyama manje ungabi na hope. Uma kuphela umsebenzi manje kuhamba ngidliwa imoto manje vele ngabi na hope. Makukhona yena uhambe uyonqalaza lokho ongabonwanga ngamehlo. Eyonqalaza lokho ongakaze kuzwe umuntu. Lithi ukwambulile kithi ngomoya. Ngamagama umoya ongcwele ume khona unomuntu okuhlebelayo. Unomuntu okulungizelayo. Bemangala abantu wa at peace kumnyama in your life njengamanje kwenze njani? Can the work of the Holy Spirit within you uhamba reveal to reveal ususekhethini ethi hayi ngibona kunokuthi njalo ngale okwambulile kithi ngomoya. Mase qeda, just can you finish the verse ethi verse number 11. The verse 10, just to finish the verse 10, yes. Ngokuba kuthini uNkulunkulu kwambulile ngomoya ngokuba umoya uhlolisisa konke. Lo moya kithi awuhloli wafu. Uhamba uyosearcha everything. What? Verse 9, God has prepared for me things that no eye has seen. uNkulunkulu wangiprepare kusho ukuthi kuneyitorum zaNkulunkulu angibekele khona into engakazi izwe umuntu. Umoya ongcwele uhamba ke ohlolisisa konke. Konke. Ayi. Madod. Yebo, nokujulile kukaNkulunkulu. Even okujulile kukaNkulunkulu. Shuthi umuntu umoya ongcwele esithi fanele wazi ezumzalwane ukuthi
you can't risk i-relationship yakho nomoya ongcwele. Amen. You have to entertain him ey'ntweni ngoba kaningi uke khuluma into ey'phambene nathi. But you have to entertain those things because ubalulekile. Number one, sisenuwuphawu kuzoba usuku lokuhlengwa. But number two, siyabona la ukuthi uyena ufike mbule yonke into uNkulunkulu angibekele yona engakazi ibone umuntu, engakazi ngizwe. Sho ngomagama, uma nginomoya ongcwele ngahlezi ngi at peace in all season. Yeah. In all season ngithi hayi kusazokhanya, hayi khona kuzokwenzeka, hayi ngezwe kuyahlangana. Ngiyithatha phi leyo nakhuzana? Ngiyithatha from him within you. Kuthi kumnyamuzo hayi. There is something that is coming. So this is one of the benefits enkulu that we get. But 2 Corinthians 5 verse 5, there is another benefit emangalisayo ngomoya ongcwele. Yes. Kepha owasenzela khona lokho nguNkulunkulu wasipha isibambiso esingumoya. La ubizwa ngesibambiso. Amanye ama-version ambiza nge-deposit. Le ESV ithi, he who has prepared us for this very thing is God, who has given us the Spirit. Ubuyesu khona mkhulu. A spirit, should Holy Spirit. Leli lithi as a guarantee. I think mongayo kuma NIV or other versions khona ufike ethi embize nge-deposit. Le chapter yiphi ilela verse 1 ethi uma lendle idokoti idilizwa sinesinye isakhiwo esikhona ileyo chapter le. Etshena ukuthi sineminye imizimba ngale. Le isiprepare kuya ngale. Oh God. uPaul usiprepare ukuthi siye ngale ngakho verse 5 over verse 10 bala bathi sisazobonakala phambi kwesihlalo sikaKristu okwehlolela yiyo le chapter. Yes. Uverse 5 uvela ungena phakathi nendawo uPaul ufaka uverse 5. Uqhamuza ufaka uverse 5 ethi hey uNkulunkulu usilungisele umoya ongcwele njengesibambiso kusho isiZulu. Sho ngamagama sikafike ezulwini. Kodwa umoya ongcwele uyideposit. Yini deposit? I-deposit ukuthi uhambe uyothenga into ka 15,000. Amen. Kanti uphethe u15,000. Mase thiwa khipha u3000 as a deposit. Wakhipha i-deposit. Umnikazi wempahla uba nesure ukuthi hayi ubani uzoyiletha ibalance. Angakayiboni kodwa. Kodwa uyena. Mangibona i-deposit. Nginesiqiniseko sebalance. Oba ngeke ayishiye le deposit. Exosha abanye ethi hayi no lo ngiyayithatha i-depositiwe. Shutha asikafike ezulwini ST asikayazi i-test yezulu kodwa umoya ongcwele uze njengesibambiso njenge-deposit. Ukuthi noma izulu ngalazi kodwa mangizwa his fellowship, ngizwa isandla sakhe, ngizwa ubukhona bakhe, kuyangipha isithombe yokuthi ibalance yobinje. Amen. So lana ubizwe ngesibambiso, ngegaranti, ngedeposit. No wonder why umuziphi isikhathi angifuni ukuya kuyi-service mhlambe ngithi sekudunyiswa ngoba ngiyambona lowo moya ongcwele simuzwa uma kukhonzwa, but even now uziphe nje isikhathi ngaye idudlinza uwedwa uvalile lobo mnandi okuzwayo isibambiso. Usual ST i-deposit ayijwayele ukuba nkulu kusikhathi wa 10%, 5%. Uma mnandi kangaka umoya ongcwele isibambiso koba njani sifika kwibalance? Hari Steve. Emnandi kangaka abafethu emnandi kangaka uzwe kungathi ukhohlwa zinsizi, ukhohlwa yonke into. Jesus, yabona nje njengoba kubhekwe lapha enkonzweni kamoya lapha eMkhumbane mhla ka2, uma sehlile oyongena nenkinga obekhohlwe yonke into, indlela iatmosphere esuke yiyo, cabanga isibambiso koba njani Sisuka ibalance uma sifika kokupheleleyo. So siyabona futhi lana ukuthi iBhayibheli limvezile as a guarantee, isiqinisekiso, isibambiso, i-deposit. sure.
Ngiyathanda Bebe Bishop singene la kuyiphiwo Yeah. sikamoya. Singene la kuyiphiwo sikamoya, but my interest kakhulu okanye ngithi nje uqala ileyo ukuthi ezilimi ukuthi izilimi ngabe ziyisign kamoya ongcwele na, and futhi ngiyangibuka inkonzo ethiwa sonke let us pray in tongues. Wonke umuntu uthandaza ngelimi. Ngabe lokho mhlawumbe kuyingxenye yakhe nomoya ongcwele, mhlawumbe ukuthi nje sonke umuntu nje ngezilimi. Oh Jesus. Indaba enkulu leyo. Mhlambe angiqale lana mfoka Dlamini. Amen. Kulento yephiwo sikamoya. Okay. Mhlambe uzwabona lesinye sazo. Yes. Lesi sokukhuluma ngezilimi. Angiveze uthi umoya ongcwele yebo ngizothina usiphethe isikhwama esineziphiwo phakathi. Kodwa futhi uphethe isikhwama esinezithelo. Oh my dad. Kunala khona mawuthi uyako Galatia 5 3 zikamoya. So angengene deep kulokho, but ngifuna ukuthi kubalaleli bethu kubabukeli bethu never ever huphe isikhwama ukudlula esinye. Eish. As you pursue the gift of the Holy Spirit, you need also to know ukuthi uphethe ithelo esikamoya. Angabe uthando okuyithiba nani ezonke zinjeya. So i-danger iba sekutheni umuntu ohubhe iphiwo ebengayihubhi izithelo zikamoya. Ngoba iphiwo zikhonele kwakhe ibandla. Ayikhonele ungenisa ophiwe ezulwini. Okay. Kodwa ithelo akizo ezokwakha ibandla. Ezokusiza umzalwane. Izithelo Ukuba ekwazi ukuthi ebonakala umzalwane futhi engene ekhaya. Kunabantu othi usudla isiphiwo sakhe, mase ufuna isithelo emva kwenkonzo, uvela ukhafula isiphiwo sakhe. Usubona kanti unenkani engaka, unolaka onenhlambe engaka, unani engaka. Kulahleke lapha kuyithelo. So yabona ukuthi kune relationship phakathi kwezithelo neziphiwo. Iphiwo ayisebenzisa kodwa izithelo zikwenza uwamukelwe. Oh God. Baningi mfethu abantu abaphiwe kodwa othi bayasaba ukumenywa. Abantu bayasaba bamema ngenxa yezithelo. Abanye bezibethi ngathi eqeda ukukhuluma umthatha semthamo umfake emotweni. Pulpit okanye abasho njalo. Yeah. Why besho lezo zinto bayishiso? Because once wabona izithelo uzokhafula sonke isiphiwo. So there's that relationship that is very much important. Yokuthi umoya ongcwele unezithelo lezi ezivese singabazalwane futhi ezosifaka ngisho ekhaya. But iphiwo you are not given for yourself. Mhlambe into ebalekile. You are given for the body of Christ. Awusizwa isiphiwo sakho. Ingakho noma uphiwo fanele uzidle iziphiwo zabantu. Yo. Ngoba akekho okhuliswa ephiliswe isiphiwo asiphiwe. Ingakho inqwabe engadli umuntu ayilast in our kingdom. Eish. Yeah, a dangerous zone. Ila khona umuntu eyitshena ukuthi ngeke edle umuntu ngoba uphiwe. Uye. Kanti manje uphethe ukudla kwabantu, abantu baphethe okwakho. Oh my God. So Eish. so now ngesikhathi uthi wena ngeke udle, uyogcina ungakwazi ukusurvive uhamba ijeni obuzoyihamba ngoba udlile. So it's very much important to balance that. Then lento ke iphiwo ngifuna ukuyifunda ngamasiphomu lento ke osibuzayo esikamoya ongcwele nalezi statements ukuthi njengamanje
hayi ake sishaye sonke manje. Amen. Sishaye sonke manje singene elimini. That is 1 Corinthians chapter 12. Othi izipho zikamoya ezahlukeneyo nokuphathwa kwazo. Amen. Amen. Ngifuna ukuqonda kulesi sokukhuluma ngezilimi. Amen. Kulesi sokukhuluma ngezilimi. But ngoba vele zimbalwa, vele ngicathi zo 9. Mhlambe we can even read all. Mhlamba ngiveze na amaqiniso ambalwa. From verse 1 ku chapter 12 athi kepha maqondana neziphiwo zikamoya angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi. Verse 2 niyazi ukuthi nisengabezizwe naholeleka kuzo izithombe ezizimungulu nakuba naholwa kanjalo. Okay. Verse number 3 ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ngathi kathukwe uJesu, futhi akukho umuntu ongathi uJesu inkosi kuphela ngaye umoya ongcwele. So I think that one is very deep, because eqaleni kwethu sithena umoya ongcwele ngeke umuntu emukele uJesu engamthathile. But la sibona ukuthi nawe uJesu ngokumthatha umoya ongcwele ngekho. Umoya ongcwele will push you ukuthi usindiswe. Uyena kade behind ukuthi uphenduke, ongasho sehlezi. So bangayiphambanisa abazalwane, umoya ongcwele uyayenza unengxenye entsindisweni, uyena osikhombisa uJesu. Amen. Masifika kuJesu ehlanze mase yahlala umoya ongcwele. Sure. That's what it's very much important. Verse number 4 kepha kukhona iziphiwo zomusa. Ngifuna ukubhalela part. Okay. Akiziphiwo zokuthi usithanda kangakanani, ayivezi amount of love ukuthi ubani umuphe kangaka ngoba umthanda kangaka. Okay. Ezomusa. Ezomusa nje ezomusa ingakho asikho fanele ngisidelele ukudlula esinye. Ezomusa vele. Yeah. Into iphiwe inkulu ngoba uyisebenzele. Amen. Iphiwo zomusa ezahlukeneyo kepha kuye lowo moya. Okay. Amen. Amen. Then mase eqale ibala esithi iphiwo. Uverse 7 ubalekile uthi kepha yiloyo nalo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokusiza. Awuphiwa into elingana ukuthi ayikuze uvele kahle. Asigicabeze ngalesi. Umoya obonayo ukuthi mina ngovela kahle uma unalesi. Uyena wenza imeasurement ebona uzazi bani mangamnika lesi ngeke ngivele. Kodwa uma engathatha lesi ngovela. Ngoba vele injongo yaso ukubonakalisa yena ukuthi bawuqeda ukuyisebenzisa angaveli wena. Uvele yena. Vele kuthiwa imoya engcwele bafethu. So because once kwaqala emva kwekusebenza kwavela mina ngilahle imotive yephiwo ukuthi ngiphiweleni. So ufanele ngithuke uma sebethe ibuthelezi fanele bekhona oyedwa nababethi umoya ongcwele wazwa umthwala banye besho bekude bethi wazwa umthwala bese ngaboni uzokwazi ukudabula kule audience umthwala umoya ongcwele vele bebona ukuthi by my power bengeke fanele somehow kuvele ukuthi umoya ongcwele kodwa umkhavile. Hayi ukuthi kwazi wayinkinga usibanibani kushiwo umuntu. Yabona bese kuza lapho because lapho uma kuthi umuntu uyinkinga esithi akhulunywa ngama gifts, kukhulunywa ngama skills. Into ehamba zofundelwa. Kuthiwe ibani yabona ngeke umthinte bani ebholeni, ngeke umthinte bani nakuphi nakephi mayidlala ini skill. Lana this is not a skills, these are gifts. Uyiphiwe. Even nawe
uthi masuwethu uthi Nkosi hawa wazwa ngithwali yo wazwa ngithwali even before lokho ST abantu abazi umuntu ukhala kangaki before emephamu kwabantu kuthi Nkosi mawangidayisa la eish madoda moya ngcwele eish ukusuthi ungasuthi ungazi ukuthi usutheni ish yo madoda inhliziyo yila ukuthi kodwa moya ngcwele uzovela yini uzomani nami uzovela yini because vele ama gift are there ukuthi kubonakaliswe umoya ngcwele okay naka ama gift omveza namba 8 lithi kepha omunye uphiwe umoya izilokuhlakanipha sicela ungawachazi ngoba sikho kona ufuna ukubhale yana omunye ufuna ubambe le gama omunye verse number 9 omunye izwi uphiwe ukukholwa verse 10 omunye ukwenza imisebenzi yamandla lamagama ahamba ethi omunye achaza ngeke sonke senze imisebenzi yamandla ngeke sonke sibe nezokuhlakanipha our fact omunye uverse 10 omunye ukwenza imisebenzi yamandla omunye uprofeta kusho ngesiprofeta sonke ukukhuluma izilimi ngezilimi why ke sesifuna kulo ukukhuluma sonke ngezilimi kodwa kade kuthiwa omunye izokuhlakanipha isingakubangi ukuthi ake sokushaya izokuhlakanipha omunye umsebenzi yamandla why sonke singahupha abantu abagulayo sibathandazela eish because uma lithi omunye izwi lokuhlakanipha omunye izwi lokwazi omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi omunye ukuhumusha uma ngaba liki igama omunye ukube besasokhuluma sonke so ngine issue ke umntakadlamini uma umuntu ezothi kugcwele indlu njengamanje sonke lesa speak in tongues pray in tongues sure okay ngiyahlangana nenye into in my life years back over 10 years ngiyakhola nabanye bayayenza kuthiwa kune class kuzofundiswana izilimi ay ke aish iclass ngathuka ngathi for izenzo 2 kokune class ngoba kwehla umoya ngcwele umuntu wazizwa esephimisa akekho ufundisa omunye akekho futhi okhulume ngokuthi ukuze ngasali kodwa mina ngiseyingane uma ngakhuluma ilimi akizokuvetha umdala enkosini ukhuluma ngoba uphiwe isiphiwo uphimisela okay and angazi ngizosengathi ngaze sikhuze ethi labantu ababekopela mase bekwitiza bodwa umuntu lokho ehlanganise ekwitize ukuthi liyangithusa uma uPaul ebuye veza ukuthi ngelimi umuntu ukhuluma imfihlakalo uyothatha imfihlakalo imfihle ngixoxayo mhlawumbe ngithi inkosi ngoze ngife ngisebenze ungibizile ngisho in tongues wena hamba ukopele ngapho ufaka ama CV cause imfihlakalo dude it's very dangerous to copy ama tongues it's very dangerous you can't copy that thing because it's imfihlakalo umuntu asuke ekhuluma thiwa uze uthi uPaul even ingqondo yomuntu ayinasithelo shoot akhonje ake manje hayi mase beqala benyuka nami ngizofaka ezami ingqondo ayinasithelo sure yeah that's powerful angifuni ukufika kuma gimmicks esasingazi sowabona okay umuntu ehlangana nawe emall ekushaye ngezilimi akube athi kubingelela ngazo yeah shaye ukuthi angazi sifike kanjani la esikhona kodwa sesifikile
siyibandla likaKristu kodwa abanye baphiwe elokwazi abanye imisebenzi yamandla abanye ukhona. Why do we all think le isiphiwo sawo wonke umuntu kube kukhona abanye? Why singabangi ukusungisa ishosha? Ish madoda. Eish. Yo. Angizakopeleki. Hey, Bishop. Why singabangi word of wisdom? Eish. Angizakopeleki. Yeah. So look, hayi ngizokwitiza nami ngizoyibamba lento. Usiphendulile Bishop ebengifisa ukuyibuza kweminye yama answers wakho ingenile kodwa ngiyathanda ukuthi ngiyibuze mhlawumbe kwazi ukuthi uyichaze naye mhlawumbe ngendlela ongayichaza ngayo. Ngiyakwazi ukwamukela umoya ongcwele engasindisiwe. We need a scripture. That's one I think we have covered from John 14. Yes. John 3, but we didn't read. You can read for me, ST. Okay. John 14, uzongifundela. Wasifika ngakuyona, yes. Okay. Yes, sicela lapho nje uzokucelela uyena osicelelayo. Yes. Ngaveza nje phelele phathi ukuthi should you need a relationship with Jesus. So ungawufunda u16 no17. Before ufunde ST ya John 14 verse 16 and 17. Okay, yeah, you can just read for us. Okay. John 14, 16 and 17. It reads as follows. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi okuba ahlale kini phakade. uJesu lana angifuni ukuza but akusukufake akakhulumi lesixuku. Yeah. Audience kaJesu lana abafundi bakhe engakhe eqala phezulu inhlizweni mina ngakhathazeki khwelwane yimi nikhole nawo baba. Audience kaJesu abazalwane. Njoba eseze ethi mina ngiyindlela neqiniso yokuphila uthi omunye angiyazi indlela sokwazi kanjani kini uthi mina indlela neqiniso le incwadi same chapter le verse. Yes. Same audience uthi ngonicelela ukhuluma nabazalwane ngonicelela Ish madoda. ubaba akakhulumi nesixuku esixukweni kuthiwa phendukani la kubazalwane uthi ngonicelela u17 uzoveza ke very clear. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso lichaza ukuthi nje akakuthenga ubuso bomuntu ST. Akanendaba ne title, akanendaba ne rank. Umuntu ibheda nje uyakutshela ngaphakathi. Umoya weqiniso yebo. Nayo le phathi oyakuyona manje. Okay. 17 umoya weqiniso. Izwe elingamamukelanga ngokuba Uphinde ufunde kahle. izwe elingemamukele ngokuba lingamboni. Izwe elingemamukele. Lingamazi. So lamagama uthi izwe lelithi whom the world cannot receive. Amanye athi whom the world cannot accept. Aveza ukuthi Oh yes, ngoba lithi ngokuba lingamboni, lingamazi, nina niyamazi yena. Ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. yabona malizothi izwe lingemamukele esithiye sesidinga ukwazi ubanizwe. uJohn yena lo u3:16 uthi ngokuba uThixo walithanda izwe. Kusho umhlaba wonke nje abantu phaqa walithanda izwe kangaka wazanele into yakhe ezeliyodwa ubelona lokholwa yiyo angabhophi ukuze benokuphila phakathi. So izwe abantu nje bonke sekuthiwa lapha ke izwe umuntu uphaqa angeke emamukele. Sure. Yini eqala isikhiphe ezweni
ukuthi simamukele uJesu mase sesingabantwana uma sesingabantwana then uthi uJesu ngonicelela so ngiyazi futhi esithi mhlawumbe ngokuhlonipha i-platform yakho kunenye inkolo ekhona ngeke ngibalule abakholela ukuthi bona banomoya ongcwele baze bengena imizi yabantu bathi sithunyiwe bakholela ukuthi banomoya ongcwele but if bengakholelwa ekwamukeleni uJesu bayizwe bafola under izwe bayizwe ngoba uJohn 1 verse 12 uJohn 1 verse 12 John 1 verse 12 yes ngoba John verse 1 verse 12 ufundeka kanje yes kepha bonke abamamukelayo bonke abamukelile kusho uJesu yebo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu so uma singakamamukeli siyizwe samukela uJesu sibizwa ngabantwana so ke le kamoya engcwele akuyona yezwe kodwa eyalabo abamukelile baba abantwana so ingakho eqaleni sithe uma siye emvuselelweni siya kubantu abangakholwa senoma yikuphi asishumayela umoya ongcwele sishumayela uJesu nangu Jesu yes because umuntu okwazi ukumukelwa yizwe uJesu bathatha uJesu then sebene access so in a nutshell angikwazi ukwamukela umoya ongcwele ingakholwa okanye ngingasindisiwe ngeke ukwazi umamukela ngoba umboni futhi awumazi according to the scripture angeke uzukwazi ukumamukela Bazalwane bami lapha emakhaya niyezana ngefathi great teaching about the Holy Spirit into engifisa ukuyithola lapha bishop i-manifestation kamoya ongcwele I think kuningi okunye mhlawumbe nokusiza nje abazalwane emakhaya kuningi okunye uthothi mhlawumbe kwenziwe egameni likamoya ongcwele uma omunye mhlawumbe iquestion into kuthiwa hayi umoya lo so by interpreting ngathi uthuka umoya isinto kanjalo so ngazi kwi-manifestation kamoya ongcwele mhlawumbe ungasiza lapha bishop mhlambe singaveza sibalikhulu into elula ethi umoya ongcwele ngamanifesta noma ngayiphi indlela kodwa akasoza manifesta ngendlela ephambene nezwe oh my god yeah so izinto esuke siyiquestiona uma ziquestionwa kanti azikho biblical sine right futhi umuntu ungeke ethi uthuka umoya ongcwele umoya ongcwele besehlile ingakho bese ngihamba phezulu kwabantu sengibanyathela sengigijima phezulu kwamoya ongcwele besehlile ngibashaya ngeimpama umoya ongcwele besehlile izwi ezothi amahubo 8 uyini umuntu omthanda kangaka uyeke yonke indalo wahubha umuntu uzwambeka wangaphantsana kwakho liveza umuntu omkhulu mina ngithi kwehle umoya ongcwele ngamshaya ngempama mina ngithi kwehle umoya ongcwele ngagibela phezulu kwakhe so what I am saying if it is against the word of God angikwazi ukuthi ngidlale ngabantu ngithi bethuka umoya ongcwele bamelana nomoya ongcwele kuba ngathi abantu fanele bevume yonke into mhlawumbe sesiyaya la exwayiseni abantu ukuthi ngiyazi nginesono singathethelelwa okungashongo Paul okungashongo Peter okungashongo umfundi kodwa uJesu God the Son hayi madoda wayikhulumela yena
So i-issue kamoya ngcwele, it's a sensitive part. Awukwazi ukufuna into yakho uyiqinisa ngokushaya isigxifizo ukuthi hayi umoya ngcwele set, umoya ngcwele this, hayi umoya ngcwele is dangerous. Uyifaka ogibeni ongeke uzuphume kulona. Yes. And abazalwane, as I'm saying, they're having all right to question into ngisho athiwa kubathe umoya ngcwele uma bengayiboni biblically, because First Peter chapter 1 verse number 20 uthi nazi lokho kuqala ayikho imbhalo eyabhalwa isiprofethi sabhalwa ngabantu kodwa umoya ngcwele owayeqhuba ababhalayo. Shuthi umoya ngcwele order iBhayibheli. I-order. Ngoba lithi bonke ababebhala babeqhutshwa uye. Oh my God. So uyazi yonke into esezwini. Akakwazi ukumanifesta elimaze any of the scripture. Ngoba uyena order of the scripture. So unelungelo lonke lokuthi I know this was not a Holy Spirit. This was not a Holy Spirit. Sure. This was not a Holy Spirit. Umoya ngcwele uthi ningaphumi la endlini ninganginikanga 500 nonke. Yeah. Uthini ezwini ngomnikelo uthi akusuka enhlizweni. Uthini? Then mina ngivala eminyango nje akuphuma umuntu. Because the Holy Spirit said. Yes. Yona ine contrary manje. Yeah, once yashaya izwi ukuthi ziyahlupha lezi zinto ngoba zize singanakeki ngoba ngesikhathi abazwana sebedle bemudlile umuntu bemdlile zobaba bamudla bavele beswitch off eqapheleni ngisho athi scripture sesiyasala endleleni uma besabona yena. This is one of the dangerous thing. But the verse athi silikhotha lokuthi owona umoya ngcwele ngeke ethethelele likuMathewu 12. Yes. Verse 31 and 32. Mathewu 12 uthi uJesu umuntu angakhuluma against the Son uyikhomba yena. Uthi lo muntu uyothethelelwa. And iqiniso naba abantu nathi sonke sasithi uJesu akekho simbiza ngayo yonke into kodwa sasindiswa. Isono esithekelayo. Ngoba namhlanje isindisiwe yayithi angeke ayikho into kaJesu, into kaJesu isindisiwe. Isona esithethelelwayo. Usethi kodwa okhuluma against the Holy Spirit will never be forgiven. Why? Some we need to answer into. Yes, I think yeah. Why? And we're still emhlabeni. Why is a grace of God limited? Because umuntu ubuza lokho. Ngabe uthando lwakhe liconditional? Ngabe forgiveness limited? Why ethi uJesu ngeke ethethelelo? Oh Jesus Christ. That's a beautiful question. Uyokhumbula ukuthi sithe umoya ongcwele kunengxenye yenzayo ukuze umuntu ephenduke. Yeah. Uyena ofike kuhlulela enhlizweni. Uthi awenzanga kahle. Bese uyasuka kuJesu, uJesu ngonile. uJesu ethethelele ukukhezeke ngegazi lakhe. So uma uxabana esithi nomoya ongcwele uxabana nokutshenayo ukuthi wonile. Vele ngeke uzwe ufuna intethelele ngoba uhlezi uyibona right. Ngoba indicator umoya ongcwele ethikhaya ukuthi wonile hamba ucela intethelelo. So manje ngeke uthethele chaza vele ngeke uthethe ngoba vele ngeke uyicele ngisho ukuyicela. I have to repeat my statement. Asikho isona singathethelele uma ufika phambi kaJesu. But let's sithethelelwa ngoba vele ngeke uye ngisho kuJesu. Awukuya ngisho ukuthi baba ngonile. Uma umoya ongcwele engeke wenze umsebenzi ukuhlulela inhliziyo yakho. Ingakho ukuthiwa lesi sono asithethelelo. Mhlawumbe umbuzo ngathi ngimthuka kanjani umoya ongcwele? Makuthiwa ngimthukile. To speak against umoya ongcwele, ukuthuka umoya ongcwele, ukuhlambalaza iBhayibheli bese sigaba lokuhlambalaza, ukumkhulumela engakhulumanga.
ngezathu eziningi mhlambe ngifuna lento ukuyifaka isigxifiso ngifuna ibe confirmed ebantwini ukuze beyithathe yeah mangithi inje ngeke beyithathe kodwa mangathi umoya bazogijima bonke. hey madoda Ingakho sasifundiswa into ethi ST ifana vele usho nje ukuthi azi ngizwe inhliziyo yami ukuthi ngifela umcabango ukuthi bazalwane masingahlanganisa into enje ubalekele uvule ufake into kamoya engcwele noma kanjani zifake nje ukuthi ngizwa ngicabanga ukuthi and these days bishop kubonakala bebaningi abantu abaclaim ukukhulumela yena to an extent ukuthi bathi kuzokwenza ukuthi more especially kulezi insuku zamanje egameni lika moya ikhathe very critical and the critical nje critical ngampela ngoba asikwazi futhi ukuziba abantu ngoba uyakhuluma umoya engcwele as much as kugcwele abamkhulumisa engakhulumanga so ingakho ukuthi critical ngoba ungagcina uziba kanti uyena umoya engcwele ingakho ngithe into ebalekile eyokuthi verify lento umoya engcwele ayishoyo iya sound in scripture wise is this biblical sure because that's one of the things ukuthi sikwazi ukubona no hayi ngeke yo madoda ende enkulu ST uhlala kithi usho njalo uJohn 14 uma ethi ST umoya engcwele uthi ukhuluma kahle ngoba umoya engcwele okithi uyodwa uthini lo kimi ngoba asafani na kuyilo Old Testament umoya engcwele engakathululwa mase khuluma indoda yathi that says the Lord bafana wonke umuntu esukuba uNkulunkulu ukhulumile manje uhleli hayi kuba bishop hayi kuba prophet hayi kuba apostle hayi kuba fundisi uhleli kithi shuthi nolapha emuva unobhadi enkonzweni umuntu onganakwa olapha ume nomoya ongcwele engaba neshow ukuthi uyena noma kuyena ehleli phansi ngoba uhleli kithi uchecka ngezwi 2 uchecka ngaye ngoba uhleli kithi so ngamanye amagama lezi zinto esuke zikanje bishop sinalo ilungelo lokuquestion into uma umuntu athi umoya ongcwele uthi masenze lokhu nalokhu okanye masiyeke lokhu nalokhu okanye kuzokwenzeka ukuthi sinalo ilungelo lokuyiquestiona leyo nto. Yes, exactly. Sinalo futhi lonke liphelele umuntu engathi umoya engcwele uthena uJesu uthena sinelungelo because ukhuluma kahle umuntu ngomuntu ophakathi kithi. Yes. Into enzima esithi ukuthi umuntu ebelekwe elinyizwe mase ngiza mina ngithi azobani ungithumela uthe uthola awuna phone awuna email awuna lutho to confirm abazalwane kungathi ngaze ngithi kuyiphuthu ukudlala abantu kule sikhathi siphila kuso unoJesu unomoya ongcwele unezwi Sure. ngoba umuntu ongambakisa uthi ake kulungile ngisayo check ukhona umunye okweweza athi moya ngcwele uthe ucela ungigcobe ngibe umpostoli athi mina ngicela ungiphe ithuba elincane ngoba umoya ongcwele engcono Yes. ngiyoconfirma ukuthi uyena yini Yeah. uthe ngibona sefaka ukhololo lapha ngathi engabe sigcotshwe ubani imambane ngoba indoda umuntu bethe umoya ongcwele uthe ngithi I nokulungile I can confirm uma kuyena nginganqabangi nje nje uliconfirm umuntu wabaleka so awukwazi ukudlala abantu in our times ebeni umoya ongcwele nawe une access egameni lika moya. yeah ungadlala umuntu ozokutshela ukuthi hayi upresident thizeni uthe president bani uthe ngoba mhlawumbe ngeke umfonele ngeke ukwazi kum WhatsApp la ngasikhuluma ngoNkulunkulu ohleli kuwe
ongakutshena immediately ukuthi akumina loyo noma ekutshene mawumupha isikhathi ukuthi ake ngobuza. Hey, makhaya. This is very intense. It's very, very, very intense. Yes, Papa Bishop, I don't know, mhlambi, if you have anything, mhlambi ongafisa nokuyi-emphasize under the subject of umoya oyingcwele, if there's anything, mhlambi, singayishiyi ngaphandle. Sibonga kakhulu bazalwane. Ngicabanga ukuthi cishe sikhavile okuningi when it comes to into kamoya ongcwele. Engakunxenxa kakhulu ile yokuthi asazi ukuthi akona nje umoya nje. uNkulunkulu lo. Futhi uNkulunkulu ngokupheleleyo and akekho lezulwini uthululiwe ulapha phakathi kuwe and mhlawumbe esiyinto engayifaka uyayithanda attention. Yes. Uyathanda ukunakwa. Yes. Muphi isikhathi mondle akadla uyadla izwi ingakho et Ephesians et izwi nibe nalo njengenkemba kamoya uyadla uyalithanda izwi mondle mlalela uyathanda ukusheshe ecunuke mhlawumbe nabantu nomkhuluma ngendlela ethizeni. Please give him attention. Mhlambe into angavala ngayo ST yomuntu ongathi ngenza kanjani singizwe umoya ongcwele. Ngazi kanjani ukuthi umoya ongcwele okhulumayo. Noma ngenza kanjani singimuzwe kakhulu whatever question lento yokumuzwa. Yes. Mhlambe let me close there. What I've discovered eyokuthi umoya ongcwele uma ekhuluma ST ethi thatha nanti iBhayibheli ulinikeze bani ulifunda. Uma ngeke ngamlalela kakodwa ngimuzwa kakhulu mase khuluma kwesibili, ngamlalela ngimuzwa kakhulu sekhuluma kwesithathu. I-hearing system yakomoya inwetshwa i-obedience. The more ngingamlaleli igcina ikuthuntu ngimuzwe kude ikuthuntu ethi uPaul singamcimi ugcina ngimuzwa kude. So indlebe inama volumes yakomoya umlalela. Wathi uyathandaza manje, uma wathandaza manje uyokubona uyomuzwa kalula esikhathini esike sesondela. Indlela yokunweba ukulalela umoya ongcwele eyokuthi mlalele. Mlalela once umuzwe very easier on the second time. Uphinde umlalele uphinde umuzwe kalula. The more ungamlaleli the more kuncipha. Ukwazi ukumuzwa. Baba Bishop, siyabonga kakhulu baba. Thank you so much baba for such powerful teachings under the subject of umoya oyingcwele. Wethu lapho emakhaya siyabonga kakhulu. Mhlawumbe Bishop nabantu abazalwana nje nabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Ku Facebook is Bishop NE Buthelezi. Umuntu uyakwazi ukutholakala lapho then usengathola from there ama details ezinto eziningi either for my services for the church. You are in Durban, Richmond, Maritzburg, Empangeni, we are there. Then yes, ngicabanga ukuthi yeah is that okay. And Baba Bishop nangomhla ka 31 October sizobe sise Soweto eJohannesburg. Yeah, njengoba sasikhona nangonyaka ophelile kwakumnandi ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu angiyazi le nto lena kwavele kwayindlela ehlukile. Inkonzo zethu ke zamnyaka yonke bazalwane lapha na eGoli njengoba nijwayele ukubona njalo ngoOctober uSaturday wokugcina. So Saturday wokugcina wokulonyaka ungumhla ka 31. Bishop naye uzoba ekhona hleze ekhona ke inkonzo zethu zamnyaka yonke zango-October. Mhlawumbe Bishop nokuyiconfirmela nje. Yes sibalikhulu we are praying and longing for that day. Sihlezi sibona uNkulunkulu esenzela izimanga sithuke siphinde futhi sibonele esenzela ezinkulu nezimangalisayo. Engakusho mhlambe
ngamafuphi ngathi le yankonzo esithi indlela ewuncedo yokuvala unyaka. Yo madad. Yeah, mhlambe nje mangabaya. Please ifake kwicalendar lakho. You will see, and abantu they are coming from all over. Sasinama provinces for inqwaba ama province lapha sasenawo, people are coming from all over, and akekho oyisolayo sisuke size kuNkulunkulu, but engikubone ngayo it's a good way yokuthi uvala unyaka ezunyaka usukudrainile uvale at a high note. Washumela kakhulu lapha nababishop ngegama. Engayibona beyithakasela kakhulu abazalwane einkundleni endaweni eningi, and even overseas samdumisa kakhulu uNkulunkulu kakhulu, and we are hoping even this year ukuthi uNkulunkulu uzokwenza kakhulu kunakuqala. Siyakholwa bafowethu egameni lika Jesu. Siyobe silaphana ke eSoweto eDlamini multi-purpose hall. It is one of the biggest hall upon Soweto, so please do join us. Mouse Soweto nje, even on your Google map, you can just type Dlamini Hall or Dlamini multi-purpose hall. It's a very safe place. Go safe ngendlela mangalisayo. Parking is very plenty, so please do join us laphana egameni lika Jesu. But Bishop, siyabonga kakhulu baba, thank you so much. Sibonge kakhulu, Inkosi yomusa inifihle inigcine. Amen. Amen. Sabonga kakhulu bazalwane, thank you so mumuch. 0788417844 mawufuna ukuxhumana nathi siqhubeka nezinkonzo, siqhubeka nokuphusha umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu anigcina nifihle, anibiyele nonke egameni lika Jesu.